Podcast Affirmation back with the bang as always. Yeah, today's version. But see, South Coast stand up. It's official. The girl is in the buildings. Version Unaima namhlanje. Poo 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 poo. Right Naima. Ngiright kakhulu njani. Igama lami uSizwe Blose namhlanje sivakashele Naima Kay. Naima Kay ke wayisinayo namhlanje uyarelease in 3 days. I'm told ukuthi khona ingoma entsha kaNaima ezayo. Naima busu release ama albums amangaki nje before the sun. Ngathi nje awungifakanga kahle. Award winner. Yabo befanele ingeni award. Wayithola kuphi? Wayithola kuphi? I have I have Metro, so nje ukubala nje just the few. Nesamba nje Metro. Yeah. Awubone labantu ekuthiwa ama companies bayivotela bagcine bewuthi ngize kuthiwa khona lo mkhuba. Fair and square. Yeah. But ngiyazi nami ngifanele nje ngiyasho. Hayi uNaima ke award winning artist. Wawina eyani? For the summer it was best newcomer. Yeah, best newcomer ke shema yandele muntu futhi uma ungayitholanga ngeke uphinde uyithola. Yeah, cause it only comes once. So yeah nje sazalwa simbethe so ngayithatha ke nami. Just like and that. Then in Metro it was best female. Wa represent iSouth Coast. Bekhona bonke. Yeah. Wa compete noba Uzahara. Uzahara wayekhona. No, Uzahara wasn't nominated because I think wayengena album ngaleso sikhathi. Zonke ngala. Yabo nje Busi. Zonke. No Busi. Waphethe ama heavyweights. Yeah. Wayithatha. Yes. South Coast ya representeka. Me hayi ngithola ngihleli futhi uyihlabana. Yeah. Ngigasho nje. Yeah. Unaima ngihleli ehlabane Unaima. Naima Kay uba igama lakho la ngempela. Ngunaima wakaKhumalo. Unaima Khumalo. Ngunaima Khumalo kulungile. Ngiyalandela igama lami kulungile wakaKhumalo. Ulungile wena. ePortchefstroom eBhomela. Mina ngisuka ePortchefstroom eHarding. Awukaboni? Mfaka iminyaka engaka sazana. By the way, sivakashele Unaima ngitshele sithatha ilento yakho manje ijeni yakho yomusic, you understand? By the way, ufike nini eThekwini? Ngafika ngo-2009 ngangisathi nje ngithi ngibuyele ekhaya ngeza kahle ngo-2010. Yeah. 2010 ilanga azohlala khona ke futhi angihlalanga noma ikephi nje ngathi ngifika ngahlala nje la izansi emhlanga ngasuka emhlanga ngathi Phalito. Yeah. Mina konje ngahlangana kuphi nawe emahashahashe nje. I think kwakuyika Hawaii noma yini that thing. Yase South. Ikephi lapho? Niyayithanda lento yenu nonke. Ngangise cafe I was still young, ngangisebenza my brother is a DJ, ngangihamba ngiyocula naye. So ngangingena noma ngephinda ukuthi ngangaphuza utshwala like. Kodwa nje yeah, ngangibona ngimncane kakhulu futhi ke. Njoba ngithi uSizwe nje nana. Khona leculo, yeah, kufanele vele. Kufanele uthi baba. Yazi khona leculo leli engangikufunela lona ngisasipana kakhulu no Happy Girl. Angela lithi ngokubanike lona naleliyana engazi ukuthi kwama lyrics mani lawana angiyazi le nto Lalimnandi lela culo. Yazi Metro FM yalifuna kumele ngifonelwe ultimate unathi without unathi angifuni umuntu ongibuza ngoba angazi ngithi angazi usikangithi awe ukuthi the way abalithanda ngayo Metro FM babethanda leyo part but bekhala ukuthi leyo part uyibeka egcinile. Wena usukhuluma khona le ilib le oyishaya kancane. Ngiyasho ukuthi ngiyazi manje dani can't even remember. Yeah, no, I understand. But ayimnandi le ngoma. I think sayifaka album ngaHippie yazi. And well. No, it's fine. But Naima ngiya understand ukuthi ake siqale ngama albums akho so wakhiphile mangaki? Out 3. Out 3. Yeah. Konje iphi yokuqala? 3 eyokuqala it was umsebenzi.
Ngicela sishaye lethu umsebenzi. Umsebenzi kunengoma enkulu kakhulu nje phela yona ngoma eyangifakayo nje ebantwini bangazi ngayo ileli langa ngicela ukuhlakanipha uvule ingqondo yami ngicela ukuphumelela obese ungipha nenhlonipho. It's kakhulu. Kanti lo. Bakaze kuhambe kusakhona. Ulelo bakugenelela. Yeah. So that was my first album. Eyayibizwa ngomsebenzi. Khona ngisho ushaya izandla laphana. Hayi asibashayeli khona sokhumbula kahle. Awushayi izandla. If you still believe in love. Ziningi ngingashonela. Hayi siyehlanaza ungawala hlala ayithi 3 albums. Into nje eyama hit ke ngoba phela mengingena stage mina ngingamanwa kanje ngithi Mike bacule kuze ngilo ngithi and ujwayele ukwenza kanjalo. Ngithi umsebenzi bawushaye. Ngithi leli langa bawushaye. Shaya izandla bawushaye. Yima ngishaya umsebenzi. Bawushaye. Bawushaya umsebenzi. Awushaye wena manje. Umsebenzi wonke lona owenza ungishiye kumsebenzi wonke lona ozongiphathisa ngekhanda unamalini nje unamalini asirol because sengishaye kakhulu phela manje asirol yazi into engichazayo indlela owangena ngayo le ewangena ngihluku yezo washaya into entswimpu mfethu khona leyo awushaya izandla ikuyisem album yethu yeah hayi wavela wayirelease zonke same time ishaya izandla eya producer uButmondli Ngobo ngiyambona umuntu Ngobo sintwempu kakhulu konje thini shaya izandla ngithi ngifika nje ngivele sengiyoproducera uproducer abakhulu oRopo Jakes yes wena wazala umbethe ne I'm sure wazala umbethe ngiyakutshela hayi ayishaya into le ethi shaya izandla awusu usesishayile ayisenzile mina ngiyazi yikho ngibuza unamalini yazi ungawari utshela uzokwenza ungawari but asiqhubekeke wafika ke eThekwini warocka kanjalo nje wasebenza nobaba kwi album yokuqala okay it was Malumrope Malinga Jakes isidudla yeah Jakes Mwendli Ngobo Tando sinengoma Tando bangani sinengoma ethi mnandi kakhulu sokundishiya yeah man bani nje yeah wafika futhi wabangena yaqala nini ama awards ama-awards phela iyona i-album yokuqala le eyenza ngakilima kwabuka mina nje so waqala ukusayina ama-autographs manje or waqala washo hayi uqale ngama-autographs azi lokhambe mall manje kuthiwa hayibo nayi nganaso Potchefstroom hayibo nayi sebeyakuvimba lapha emakethe uyadlula khona emakethe ikephi emakethe sekujole bawudlula khona bayakuvimba nakhona akukho la ngingavinjwa khona ukuthi angazi phela emakethe uthi ke kodwa akukho la ngingavinjwa khona Angitshela nje mina nginto zomhla kabhaliso nje yeah abelu bakuvimba wow futhi bona ke ayibo so it's her manje ePotchefstroom singreceive kanjani nje usuqhamile uwena noba enigqabile lapha ePotchefstroom isibaningi kakhulu lapha phela italent into yakho nje as professor nobhuti bakhe aba100 sibaningi nje Hope Mpelo oNomalanga ayibo omdiksi ayibo sibaningi kakhulu nami ozanda zakuza yeah nami shayisana ke ifuba ngale phela oh no futhi sis yeah ngizula khona ngizike Potchefstroom by the way sihleli no Naima Kay relaxele nje sikhuluma ngama albums akhe into ebalekile ukuthi khona le entsha azoshanga iglimpse nje ukuthi qaqa ukuthi injani sikhona so uzoyilindela I think in 3 days iyaphuma so beyiphuma mfambe kuba always 5 bekuzophuma album same thing yeah 25 is on Friday indaba ngathi i95 lokunyuka kwa petrol uyabona upetrol unyuka njalo ebusuku lesithathu lesithathu ebusuku angazi system yabo isho indlela ekwenziwa ngayo asiqhubeke Naima nale landelayo yabo ialbum ke wawusushaya isibili ke manje we are heading to le entsha
esibili kwakuyini konje ngiyavuma esibili ya. Oh baba ngiyavuma. Oh baba ngiyavuma yeah. Ishaye phela. Awusayikhumbuli kahle kakhulu cha ngiyayikhumbula phela abhalwe emini inkinga ke ngiyagijima ngepeni and angikhohle into engibhalile. Ubhalelo uyayibhalela noma uyabhalela? Yeah. Uyayibhalela? Ngiyazibhalela. Kantoro Pido Objects basebenzayo. Baya producer ngithi. Baya producer mina unikazi ufika athi nginento ekanje ngibaculele acofe lapha na kumJX ka cofe kubizwa iband indlela engicwempu ngayo ke ngirecorda iband ihlala live waphela kukhona lana yabo why not Unaima ladies and gentlemen uyiphethe lento yakhe ugijima ngayo Unaima bese usiphakamisile South yo. Yeah, so my second album was Ngiyavuma. Ngiyavuma enengoma enkulu ezinkulu zonke lezi zinto manje uyabona lo ngisho ngichaza manje bayazi abantu so kunengoma lapha enkulu kakhulu isokwenze njani enga collaborator no Robis yeah oyishaya ngizoshaya ka Robi iphatha baby nikwenze njani na fanele futhi beqafana uqale wena khona ngizothi uye mina ngifuna siqale sekuthanda ukuba phakathi ngifuna lesi solo kuhamba nalaba ngandi ongisiza lapha yona nje naku ishaya kahle ngithi ufuna ukuqhubeka la khona engizobaxosha manje ukuthi ungena ngingene ne noma ngingabaxoshi mengenza le ngoma nje kuphela ungena ishaya ngizongenela the lobster I use that. Angibazi bakhulumenzani. Sake sayishaya phela sengisho ukuthi ningaxabani kodwa kumele ukuthi niyazana. Ngoba iphathi. Yazi yangichaza le party ya oshayile ka Robi. Le iphathi ka Robi but ngizoyishaya ngifuna unginike ukey. Wena uqhubeke. Yiphi iphathi onswempu kuyona wena? Ile ka Robi. Le solo kuhamba nabangani bakho. Kanti khona enye yini? Uyasho nje ukuthi baby nikwenze njani la. Okay mangiqale. Baby nikwenze njani la? Oh yeah. Wasushintsha kangaka. Ngiyayikhohlwa. Ngiyayikhohlwa but yona so manje bethu ke wasuka ePush-Up Studio useThekwini usuwenza izinto zenzeke but not futhi eThekwini kuphela because awusona artist lase KZN kuphela ufike washaya national. Ngashaya Cape Town Jazz ngihlala ngathi Cape Town Jazz ngathi makhufe yonke into enkulu njengoba ngikutshela nje but Unaima disappear futhi manje bese ubusuwenzani futhi busukuma drugs ngekho amandla uma drugs hayi no angeke ngizwe abacula abaningi bavele banyamalala uthola ukuthi yazi kwenzakalani ngasuke ngakhipha ama-album kulandelana yeah ngathi okay ake ngimi kancane manje bengikhona because bengilokhu ngithi ama single ngithi single job single because ingoma yami imimoya ayinayo ayikho kwi-album so isingle nje ezimele there's isoka lami ayikho kwi-album isingle ezimele umlilo featuring uKelly yabo so bengenza lonto leyo bese ngibhalela ama-artist kade ngusizo lawa ipeni lingavuki kahle ngincedise la engincedisa khona ngayenza nengoma noprofessor yathi na professor njena ithi banamanga nakwi-inketama Affirmation ngikhona lapho album kaza ethi usebenzile Naima ngiyakutshela nje yazi usipanile tshela lonto iyona into engizele lana ukuthi uzongitshela qhubeka ngitshela ngichazile ngawo bathi labantu bese umuntu bese shonile kuthiwa ngitshele ngami Naima manje ngizozichaza mina qhubeka ichaza nabantu bami la ukuthi bengingathulile shame yazi baze bangifanisa noRihanna kuthiwa Naima kanti nina noRihanna nenza njani manje nasenilambele ithi ngizomfonela but why ufuna ukukhipha ngoDecember siyafonelana ngempela ke kodwa noRihanna because wabuya kwakhipha naye isingle ngithi azilungela siyenze lento ama-single sithi uke wavakashela lapha kuPDD I think naye ubuya khona ngithi
Oh, hayi sasikazi ikhulume ke. Besikhulume. Akazi phela mhlawumbe wavisitha kazi. Bese uzwana no Rihanna kanje. I think no Tyler uyazwana Hayi no. ukuzwana nje lokho ama girls. Oh, not ukuthi nihambele indawo enjalo. So wabuya nge-second album. Yayithi le-second album. Ngabuya ngayo ki-second album. Yeah, sikhulumela ngithi yona. Yeah, I think sesidane. I think i-third album engiyifunayo. Ngashaya i-third ke le vele yanikhalisa nonke ke. Iplay angikhumbuli ngikhaya. Le nothando. Ethini? Wethando. Hayi wonke umuntu ogowayo ke lapha nje. Wayisayima siyakubonga. Wayibhalela le. Ngazibhalela. Wawushayekile Kwezothando. Ayikhuluma nami ngo. Serious? Ayikhuluma nami. Usunayo umuntu manje? Ngiyahamba lapha nalapha. Usunayo umuntu manje? Awukho. Seko right. Akusekho kubi kangaka. Kade kwalunga. Serious? Utrola nini? Ngiculela imali mina. Utrola nini? Hayi. Uthini yena bobuza? Angifuni nasibuzani. Asibuzani. Kuzozenzakalela. Yeah. So washaya iphi kule third album? Angizwanga? Iphi ke third album ke inoni owagijima nalo? Kukhona uthando laphana. I-album i-break up. Kama le album break up because nje izingoma ezilapha eziningi zikhulume ngami kakhulu. Yeah, zikhulume ngami kakhulu because yeah nje I was going through a lot. Isimo sasingasihle. Yeah. Uyastrugglisha bese kuza kule department yabesilisa. Are you like struggling? No, it's fine. You can say so. Kuyenzeka nje nokaze yini? Intenzakalayo nje. Ngiyazi mina. Intenzakalayo kodwa phela ibuye idlule lento lena. No, true. Uma-advise kanjani umuntu ogowayo manje? I think uso right. Ungama-advise nogowa at the present moment as we speak nje uthola ukuthi uyagowa shemushayile. And nomunye usecabanga kuyiphonsa phansi. Kuyadlula nje. Kuyadlula. Kuyaphileka. Ngisho ngayiziba, ngisho izokodwa izozidlulela nje. Gcina ngisho ngayiziba, ngisho ngakhala embedeni. Izodlula kodwa. Lezo inyembezi kulelo philo. Yazi ngicabangani Naima because manje wafika ke I think into ebalekile ile album ezophuma manje. Wena umuntu okholela kwi-band awukholelwe kumayimeni? Ngiyangihlula ngiyangihlula ngazama kakhulu ngifundiswa lenthiwa hayi uzolokhu uzoshaya i-back track ngithi iyangihlula nje ngoba ngiyacula lana yabo khona lento kuma TV kakhulu bese kuthiwa hayi soyivala i-mic ngithi yo ingiqilaza ngizimemezela mina because ngiyahluleka ngijwayele iband kakhulu nabantu futhi ba responda positive yeah if uyishayela bukhoma yeah I think iband kulula ngijwayele nje yona kumnandi futhi so ngenza into engiyithanda it means you're expensive angithi ufuna ufaka ukukhokhela abantu nanokuthi phela iband ukukhokha kakhulu lapha iyabiza Unaima iyabiza so charge malini manje 25 what appearance leyo 25 appearance ukuyovela nje uningishuthe ngigoduka mina ngizokubamba kwi-jazz ayinokuza i-jazz manje ayithi yini 26 of December asa drive yeah no futhi angathi ishintshile ke nevenue manje ngisho khona asa drive phela yazi boya kwi-jazz kumnandi khona nje ukuthi libuye kube khona abashelwa ama-clash kube busy nje banye bakhipha ama-cooler box lalani because baba happy ngale dlule ne though is ICC but kwakumnandi I think kwakumnandi kakhulu ithini ke le oyihlanganisayo manje le album oyihlanganisayo ngase phuma ngolesithathu kubathembisana abantu ngizo drop a single 25 nje manje on Friday bese sishilo featuring uZolani uba manje uZolani okay mina ngiyangithanda ukuthi ngivusa abantu abangaziwa yabo ngiyathanda nje kanjalo futhi kona mengizokwenza ngasekhaya futhi kakhulu because ngiyazi ekhaya ngasekhaya kukhona italente kakhulu so uZolani ke
ubhalile ingoma wangizwisa yona iza ne-chorus ne-verse lakhe wathi mekuthi uyayithanda unga-edda i-verse lakho then ngayithanda ingoma-ke ya kumnandi lesha nje sitshorobi style nje yeah angishintshanga kakhulu kodwa ngimixile nje izinto kakhulu because kuyona le ngoma le ine-feel yemaskandi nyana yabo yeah Maskandi useyadlisa. It's a very nice song. Yeah. Uyadlisa umaskandi. Yeah. Should now we nami sengize ngiyawuthanda nje. Now ibhena nyawo ma. Angizazi lezi zinto eshiwoyo kodwa ke yeah. Okay, abantu abasuke South Coast babizwa ngababhena nyawo. Ophuza ikhemisi obadi babizwa ngababhena nyawo baningi nje sengikhohlelo sila kakhulu tuthukuza ukukhumbuza yeah should nami from South Coast ibhena maye ubani wemiselo ngokusebenzisana naye or usebenzisana nale out engaziwa ubani futhi wemiselo ngokusebenza naye in future ibona la abangaziwa ngiyenze kakhulu leto manje I feel like nje I've done it all especially boke wenza something no rope engangifisa ukusebenza nabo yabo like uMondli Ngobo khangifisa kakhulu wangasho ngani pho ay bongafikela kuyena nje nangishilo ukuthi wayekhona kalvame ukuqala so ngiyasho ukuthi lento yokungimbatha uzala umbethe kwafele nje yonke into engifisayo yave yabekwa kanje etafuleni maestro le nawe utsempu kakhulu uMondli Ngoba ngifuna ukuqamba amanga heads off to you sengikwenze kakhulu so nje sengingaba isibusiso ke ukuthi nje ukungena abanye yeah uzahara ngebhadi ngoba kasekho phela sasesikhuluma ukuthi fanele senze ingoma because singani za rope so 2 manje urecorda ngaphansi kwa siphi stable South Africa Records South Africa Babes South Africa Records le nama South Africa Babes ingachata out ne uyayazi nje ngathi angiyazi mina ngibuzela ukuphakathi nama babes nama babes usaphila kodwa ukhona uyaphila kakhulu angisamazi ungqomo Mr Big Man no but awusithatha usibeke kule ngoma phela entsha awusishaye ngehint nje ukuthi qi izobe ihamba kanjena usebenzele uZolani ithini message kuyona abantu balindeleni izotholakala kanjani kuphi ingoma ingothando so nje sifafaza uthando nje ukuthi uthando luhle lumnandi yeah abajabula abantu kuhle wena ukhuluma ngawo njengoba wena zonke izinto zakho othandweni ihlangene manje it means wena ucabanga ukuthi ubusuzibopha sonke ngebhandle lo phela mengikhipha uthando nami ukuthi ngishuthi ngisothandweni yabo so ngispreada uthando ebantweni ukuthi akube mnandi uthando lumnandi love is so ngilumnandi but manje lamajita akufunayo usho ukuthi uvalile locked key locked kodwa imalutho abez ngifela kuzoba kumina abez obazoyibika yabo angingabeli umuntu no mina naye ngiyakuzwa yazi angingabeli umuntu asibuyele kule track ke oyishaya phela kumnandi it's a love song ngivamise kakhulu ukubizwa ke emshadweni I think nje into yale ngoma ingoba ngibizwa kakhulu emshadweni yeah so ngiyabona uthando luhle ngiba right futhi ngibona abantu besothandweni kushadwa okay yeah alento ayiqhubeke yinhle ayiyenzeke so that's why ke ingoma ke ngikhethe yona as a single because so keep EP so ngikhethe yona as a single ngathi nje othi ngibaqale ngale yabo yeah just to spread some love ngiyakuzwa ukuthi waqala ngale ithini oyishaya kumnandi uthanda ifile but mina awusuyikhohliwe phela akithi usendakiyazi kumnandi ukuthandana nawe awufuna kusiza kancane ngithi kumnandi ngiyakwazi uzibambela ngithi kumsize bandla ngicela umsize bandla ngathi khona le part eshodayo mfethu okay ngicela uzongisiza mngani wami omsize oza shaya le phezulu noma ephansi ungishayelele mina normal okay bengamele wena umeka la kumnandi
ukuthandana nawe ay wena bo kumnandi ukuthandana nawe unuke everyone my best yes yabona ngifundisa kahle ukuthi invoice all the time manje emshadweni uchacha kanjani ngaphela abantu abaningi bayashada ngoDisemba sidla amabonus so manje uNaima simthola kanjani nje ukuthi azoshayela lempahla njabe kuyilento le kuzi festive sidla imali festive ngiyabizwa ke emshadweni kuthi ngini nenhlanhla yokuvele ngibizwe ke yabo le emkhulu but kuyanegotiate nawe onikazi bagcoba kahle ngempela ke yeah kodwa phela uma amasente engavumi kuyakhulunywa into engisho ungakwazi bantu kungenzela nginqabi ke shame lokho ngithi yeah because ngiumuntu othando ngiyalithanda uthando so ngithi okay singayizama so bakuthini ngikushayele mhlambe 4 songs or 3 nyana kuya ngephathi lakho phela noma mina ngiyakuzwa so nje abantu abakuthinti for such things yeah December man kuyakhulunywa ikhona yomdanso bangasaba abantu ikhona ngishango 3 step uvutha amalanga there's 3 step there's piano yeah so sisafe ukuthi ubuyile uNaima kambi ubengayanga ndawo futhi bengayanga serious so uNaima ubuyile yeah sazofika singasho lokho uye kakhulu ayinami mfethu umculo wakho nje ivoice yakho abantu bayithanda kakhulu ngiyakhumbula nami ukuthi ngaqala ngayithanda kakhulu yabo izinto bese uyithanda kakhulu fa ubuye ukwehlisa ukuyithanda kakhulu kodwa phela wena ngazi ukuthi wawungithembe ngani ke futhi wawuqala ngisho ungazi wakodwa wayimamela yangoma wathi iyona yeah uyabona futhi kwangifaka lokho eshem nje ukuthi ngithi ngifika naku sengibona ko Happy Girl koma album Happy Girl yabona kwangenza shem kwangenzela kakhulu thank you so much for that is it yeah so ngiyashada cela lapho uzongishayela ngifuna ukuthi thank you so much for that ngiyathrowa lamsulu ngizoza kakhulu ngiyadlala I think kwawukhona emshadweni lonke ke emshadweni wami ngikilento engidida abantu uthi ayibo kuba sasihleli uthebelele nje lapha manje usucacisa ubuyele ba drugs hayi phela ngithi mhlambe uthatha omunye phela ngisizenzeka lezi zinto hayi anginayo lo energy anginayo energy phela yikho ngingathukanga kakhulu uthi kushuthi uthatha omunye ngiyenzi leyo okay yazi Naima ngifuna ukuchecka one thing la sibiza ngama hot takes ukuthi are you a Pirate fan or a Chiefs fan number 1 wena nje number 1 cause for la kodwa yasenza nayo hey nayo bisisangalela kakhulu hey so upreferani konje ukuhamba neartist olikhonzile bo drive ori ukuba nje ku open kuwena ukuthi uhamba nobathi doesn't matter kodwa nje ave ngakhonzile ama-artist kakhulu serious ayi umuntu omngane mina artist uZahara ipansula yami leliya ngiyamkhumbula uZahara I prefer being with my friends saphelela ko the sales yes kwakumnandi ngalezo ikhathi so Kusho ethiwa Zolani wait so uthini indaba zokuluza ivoice on stage or ukhohle nje ama lyrics on stage kupho kungcono ayingcono ukukhohlwa because ngiya improvise ngcono ukukhohlwa ngcono ukukhohlwa kunokuluza ivoice ngcono ngikhohle kuye kwenzekeke vele so prefer sing in a car or in a shower ucula kuphi eshaweni or in a car mhlambe driving to Port Epstein ube khona music odlalayo ulalelani vele ngilalela hip hop hip hop ngiyayithanda house so uqhamela ku between the two emotweni kube ngicula endlini nje no abantu bebevuka ngithi bangena eshaweni bacule ekseni and stuff you don't do that wena ngisuke ngivila lapha kakhulu endlini ngiyalala kuphela
uthanda ukubhala ngani ngamaculo othando noma uthanda lawa heartbreaking whatever? I think sengizibonile ukuthi ngithanda ukubhala ngoNkulunkulu kakhulu. Yabo ingoma zama-house lezi ezinoNkulunkulu phela into yamvele yana ngisho bangaphika eshem bantu. Leya nto nje yafika nami. Ikuwena. Yaqalwa yimina nje. Kwalandela uganyana. So nje natural voice or auto-tune? Natural voice. Naimi kuphi okunye esingakubalanga mfethu ekuthinta impilo yakho ongafisi uku-add? Mhlawumbe uyashada the next year sigcine sesibreak amanye mhlawumbe upregnant nje tell us. Ngingafanya ngithi ngihlangiswe injabulo. Ngiyayifisa ingane kakhulu. Serious? Yeah, ngiyayifisa ingane. Nongawari ngizokhuluma nomuntu wakho. Twins. Ngiyamazi umuntu wakho ngizokhuluma naye ngimtshela ukuthi khona into ekuthiwa impisi. Ngajabula. Akayizapha. Nogogo ugogo yazi uze athi yazi nje sengilindele umzukulu ophuma kuwena ke manje because mina ngede ekhaya nje ungena ngani. Is it? And ngiyazithanda izingane uyabona futhi wazwasho athi kodwa indlela ozithanda ngayo hayi angiboni mhlawumbe nje ngathi uzogcina ungenayo. Yazi mfethu shout out to abantu ama-event organizers ese-Push Epstein. Angazi ngibona i-event ese-Push Epstein lingafakiwe igama likaNaima yabona. Ngithanda kakhulu shame uthanda bangikhombisa lona nje yeah. And izinto efanele iqale ekhaya on a serious note. Yeah. Before I think now award ungayithokozela kakhulu yala. Njalo. Ngisho sekuphethe omunye umuntu kushintshwa abantu. Kodwa nje kuyashiwa bayasho lapho umasipala wami ongithandayo. But sinengane yethu ke thina la. Isiko nje ukuthi ibe khona. Ku standard. Yeah. Hayi no bathi bangithanda kakhulu shame ngiyababonga futhi ngalokho nami. So ikuphi lokho ongakushonga ube futhi ukusho? Engakushonga ngifisa ukusho. Sikhulume kakhulu wena manje. Abantu bazi ke ukuthi uwe kangikwelede but Sizwe ngicule kakhulu la ekhaya. Ungakayiculi ngoba efaya sithi le Friday. Ngizosho kodwa ukuthi mengikhokhelile ukuthi ukhokhile noma akhokhanga yini. But ngize ngibiza iPV yami shaya into enhle kanje kwenzeka la ekhaya nonke. Kwenzeka akazi. Yaqala ne. Abona. Yazi lapho ngesiphinda sibonane this year. Fabafisela abantu futhi ukhisibuso omuhle yabo. Yeah. Sewilezo ikhathi. Hayibo manje. Usithe akafakwa mina ngibona lapha ku West Street useThekwini yabo. Ukuthi isukile. Yebo uthi hayi sekuqaliwe ke manje festive iqalile. Ngibafisela nje ifestive enhle. Baziphathe kahle abaphuzayo engathi ungaphuzele ekhaya ungaphuza ungene emotweni yini engcono bebeyiphuza engalimazi kakhulu mhlawumbe baphuze yiphi inhlolo ama spirits or lokho umuntu kuya ngezibindi zakhe ukuthi nenhliziyo yakho usifunani ngeke ngisho phela manje but a brotherly advice if ubona ukuthi because mina ngizothi manje abaphuzi i-ace of spades ngoba phela mina iyona into engiyiphuzayo le nedom manje ungabaphushi labantu lana angithi phela bakhokhi okay but labo nje abaphuzayo cela nje behlise kancane ba-regulate because akukho right out there and abangakhohlwa ukusilandela epage lethu le-Facebook i-podcast Affirmation uzoyithola laphana silandela u-2.7 million wabantu abafunda iy'tori zethu ngaso sonke isikhathi because ziphuma ngaso sonke isikhathi sishintshe iphepha lelo lijwayele traditional media sesisha manje online ukubona phela sometimes asisekho nesiphepha sokuthi levels asisekho isikhathi sokuthi uyothenga iphepha ngiyadlala but the truth is sikhona online as iphepha olucheck nje i-podcast Affirmation uyayithola uya ku YouTube uzosithola futhi sikhona sivivile sigquluzile sigqolozile kuNaima Kumnandi Naima Kay featuring uZolani ingoma iyaphuma izobe itholakala yonke indawo digital platforms yes ama-CD asekhona boom yonke indawo shothi ayikho ma-CD okay no fine but Naima sibonga kakhulu ukuthi uzivakashele namhlanje kube intokozo ukuthi sibe nawe home girl because phela usuke ePush Epstein mina ngithi hadinga ozingolweni ngibuya khona asibaningi futhi nobheka icela amkhumbula ubheka icela former minister of farmer police naye usuke south
Duma usuke South baningi, Professor usuke South baningi. Professor lo wenza sibe baningi. But bakhe Phuze khemisi uyagcwalisa kakhulu. Don't you dare do what I won't do. If you do it, please take pictures. See you in 7. It's a wrap.